Ukwekwelona, ukwekwelo, abamaziyo, abazange bambone, abazange bambone, abazange bambone. Ukwekwelona, ukwekwelo, abamaziyo, abazange bambone. Ukwekwelo, abamaziyo, abazange bambone. Ukwekwelona, ukwekwelo, abamaziyo, abazange bambone, abazange bambona, abazange bambona. Phansi ngokuhlukunyezwa kwengane, phansi. Phansi ngokurasha ingane, phansi. Phansi. Phansi ngokusipulisha, phansi. Phansi. Ngokuhlukumeza ingane, phansi. Phansi. Bobalume nabobaba, phansi ngokuhlukumeza, phansi. Phansi. Cwece mngani wethu, siyakweseka lapho khona futhi siyakuthanda. Nani bantwana lapha enikhona emakhaya endaweni, uma ubaba nomalume yakuthinta utshela umama noma bekubambe uye esikoleni, ufike esikoleni utshela uthisha noma ubuye esikoleni utshela umama. Yes. Uma bekurephile noma athi uzokunika imali ungathuli, noma athi uzokudubula ungathuli, noma athi uzokubulala ungathuli, noma kunika imali ungathuli. Tshelani abazali benu umalume noma ubaba akurephile. Ingozi lento emantombazaneni ukuthi umuntu omdala erephe ingane, kuyingozi. Let's go. Sibhlungu kakhulu ngalento eyenzeka ucece ukuthi bamrephile. Sacela ukuthi ingaphindi yenzeke kumunye just for ucece. Bafowethu, siyazwelana kakhulu nesetho esenzakalile enganeni. And lento le asiyijabuleli and asishayeli izandla. Kubhlungu ukubona ingane ihlukumezwa umuntu wesilisa. Thina abantu besilisa angazi ukuthi lesihlava esibe kangaka esisenzayo nento esiyenzayo ukuthi iyini lento kanti iyogcina laphi. Bafethu ayikho yinhle lento eyenzakalile kucwecwe. Siyazwelana nomndeni, siyazwelana kakhulu nengane, kakhulu nje nengane, ngibhlungu ngengane. Ngibhlungu ngengane kanti besilisa bantu besilisa kuyokhulunywa nani kuze kuthiweni. Yini enifuna ize yenzeke ukuze niyeke le demon eninalo? Yini eningenile? Yini lobunja obungaka kini manje? Bafethu ngiyacela ukuthi ke thina sonke ningizima Africa sisayine i-petition bafethu ukuthi say no kule lento ye-rape, lento yokuhlukumeza kwengane bafethu. Sithi nje justice for Cwecwe. Sonke ake siphakameni South Africa sithi justice for Cwecwe, siphakameleni lengane. Kubhlungu ukuthi ingane na 7 years ihlukunyezwe umuntu omdala. Kanti yini kwenze njani? Madoda yini kanti nibe useless kangaka manje? Sekufanele kuthiweni kini. Yini lena engaka emeli sitsho? Ingane encane engaka wena nje uthi ubona intombi la inganeni. Yini lo ibonayo kule ngane encane engaka? Lima ubona nje lengane na ubona ingane yakho wena ubona ini? Ubona umfazi la. Ingqondo zenu na bese nicabanga kanjani kanti? Ingqondo ise crash. Mawubona ingane wena ubona ukuthi lo muntu untanga wakho. Ibhlungu kabi lento bafethu lena, ibhlungu kabi lento yenziwa abantu besilisa. Kufana nalezi imbongo le comment lapha kuma comment section. Ithi ingane upost ingane le ingane baqhamuka bazocomment inyongo yodwa. Yini leyo kodwa? Umuntu wesilisa bese ngibona lapho nje ukuthiwa ingqondo incane ke kulo. Abantu abanjalo abaningi bengibesana ngingazithule ngingasho lutho ngoba bese ngiyabona ukuthi hayi lo muntu akana ngqondo, usho ukuthi ingqondo incane. Yena nje mayibona ingane encane nje ucabangela yena, ucabanga ukulala nengane. Bafethu ayiphele lento. Lesihlava lesi asiphele. Asiphele. Phambili ngoCwecwe phambili. Phambili. Phambili ngoCwecwe phambili. Phambili. Justice for Cwecwe, justice. Justice. Justice for Cwecwe, justice. Justice. Justice for Cwecwe, justice. Justice. Phansi ngokuhlukunyezwa kwengane phansi. Phansi. Phansi ngokuhlukunyezwa kwengane phansi. Phansi. Ucwekwelona, ucwekwelo, abamaziyo, abazange bambo. Ucwekwelona, ucwekwelo, abamaziyo, abazange bambo. Ucwekwelona, ucwekwelo, abamaziyo, abazange bambo. Ucwekwelona, ucwekwelo, abamaziyo, abazange bambo.